Kunalento ehlala ekhulunywa ngabantu ethi mangabe umuntu sebembona ezama impilo phambi kwabo noma impilo isinomehluko sekunoshintsho empilweni yakhe. Thola abantu bethi hayi awusethwele lo uthwele. Ebelithi umbuzo wami uma ngabe kuthwalwa ngempela makuthiwa kuyathwalwa. Futhi ngabe bonke labantu basemhlabeni abathwele. Konke ufuna bayemukela abantu ukuthi umuntu nomuntu unenhlahla yakhe. Umuntu nomuntu unesidalo simbhekile. Kunabantu abake bazama ukuyothwala kwangathwaleka. Mhlawumbe bakhona bangibuya abangafakazelayo nabo abake bazama ukuyothwala kwangathwaleka. Ungathi noma kuthiwa khona umazi uhamba uyothwala kwathwaleka. Inhlanhla yakhe kuvume idlozi lakhe. Uma ngabe lingavumanga idlozi kufuna nje ukubonga lokukodwa ukuthi kukhomba ukuthi njengoba ngavumanga futhi wena awudalelwanga leyo nto. Musukuba sola abantu abenza leyo nto uzothi sibani wathwala. Cha, awuvumanga. Abaningi nawe uyazi ukuthi wathi uyathwala kwangathwaleka. Fakazi nawe wazama ukuthola kwangathwaleka. Yabonga kodwa lokho nje ukuthi asifunde ukubongela abanye abantu. Umuntu mayenza into impilo yakhe sizame akayenzeka. Msana ukuthi kubantu usibani uthweleke manje. Uzumzondo umuntu umzondelane waye ungayothwala makuthwaleka.